Elaze lashisa-ke naleli langa. Impela. Eh hayi. Eh bafo ngithi awubambelana-ke mfethu okuyigwinyana asiphekile-ke la ekhaya. Eh Eh ukudla kubi impela. Eh. Hayi hayi awubambe lapho mfethu. Uyazi-ke nami kukhona ukudla siyakunika. Yo bafo. Kuze ngitshele phela. Yini manje? Kuthiwa ngathakatha phela mina. Hayi bokusho ubani-ke manje lokho? Kusho uma wathi ngingathathi lutho. Lutho nje. Lutho. Wathi ngoba nje ngingathakatha. Manje uma ngihlezi ngitshotha uma ayikho nje lo. Hawu njengoba uhlezi wena udla kangaka la ekhaya. Ilento engixaka. Phela wena usufana nengane yala ekhaya. Ayikaze yenzeka lokho. Uyanisukela. Mina ngikazi nje ngaze ngadla kini kodwa wena uhlala udla la ekhaya. Awukaze nje waba nalutho. Hayi yabo nje uma ungadlali uma Udlala ngathi. uma phela angasho ngagcine nje mina ngingadli lutho ngilamba ngenxa yalo. Hayi idla wena mfethu idla igwinya, idla igwinya, idla igwinya. Udle usuthe. Wena ingane yala ekhaya wena. Awuyazi baba. Eh. Manje bafo legwinya lakhe ngathi busuluma nje.